Sebengela emagumbini amanomhlaba uDlamini lo osempumalanga umthandazi. Ngibuke lokho khona ekhaya. Kunenkinga ukuthi umuntu aphathwe isibhobo noma ihlaba. Isibhobo ngibuke lokho khona ekhaya. Isibhobo sehlukene kaningi akufanani. Omunye aphethe isibhobo usuke bamloya bamthakatha. Bese igama lakhe bancinda bagwaze ngomkhondo. Isele bakuncindela ngelwane. Omunye mbukelo khona ekhaya kuba inkulumo. Makukhona inkulumo ezikhona siyakuhlaba isibhobo. Makukhona inkulumo efana isimo semadlozi, isimo sezidalwa. Kuyenzeka phela isibhobo ngoba kukhona inkulumo esuke ikhona kumele uyilungise olumele usukume uyawuhlola ukuthi ngabe lesibhobo sichaza ukuthini kwenzakalele. Khona ngilo yabo noma inkulumo. Nakuyinkulumo inkulumo ezikanjani? Makuyisibhobo lesibhobo sibangelwa yini? Ngiphi lenkulumo? Makhona ngilo yabo ungwela kuthini futhi. So ngibule khona ekhaya akufanani. Ekuphaya ufuna impilo yakho uhlale uyihlolisise ngibule khona ekhaya. Kunezinto ezivela empilweni zethu. Athi umuntu wayivile kufanele bekumele kwenzeke. Ngibule khona ekhaya akhambi kanjalo. Kufanele ufike ingozi yemoto ukuze ube kathathu. Bakugwaze ukuze ube kathathu. Ekhayeni kushone njalo ngonyaka. Lokhu ufaka siviwe na awubizwa nakanye kwenze uintro even like interview. Futhi siyabheka ukuthi ingabe ukuphi pokusala khona ngibule khona ekhaya. Impilo yakho ifuna uhlale impilo yakho uyihlole. Isibhobo ngibule khona ekhaya sehlukene kaningi. Either inkulumo noma kunabantu abakuloyako, kunabantu abakuthakathako, abakwenza something ngoba mopho yesibhobo ugcina isikhathi mhlambe usephefumula. Uncisheka sinemncebe elikhulu khona la. Basebaganga ngibule khona ekhaya. Ongidingayo uDlamini lo sempumalanga umthandazi. Inkosi ibusise ngofike uhlala ekhaya. Iwasho ngiyakubosela zihambe eKorea guy zifike kuwe ngibule khona ekhaya. Bona inkinga emzini wakho sayinqoba ngibule khona ekhaya. Bona inkinga empilweni yakho ngibule khona ekhaya zoyinqoba. Konke okufuna nokufisile sohamba kahle. Inkosi ibusise.